Spillion. Spillion yenzelani into yenzayo? Ukephi skeleton? Yes. Hlahla ngwazi ukukhuluma ngani. Spillion ngiyacela please. Cela ukhiphe skeleton. Ngimkhiphe kuphi skeleton? Benza skeleton mina. Spillion, iplastic and skeleton. And uwena futhi bathumile. Yazi. Into engimangaza ukuthi uyakwazi ungitshela ukuthi ngenzeni. But mina makutshela ukuthi ngicela something, uyanqaba. Khuluma ngani Spillion? Yini leseke wathi angiyenze? Musukuzenzisa. Musukushaya sengathi awazi. Uyazi ukuthi ngifuna mina nawe sithandane. Spillion, hlana apha uthandana lento. Wenze iskeleton ku. So mina ngenzeni kuwena? Kungani ungikapha? Asengibona ukuthi emhlabeni mina ngenze lokho kumele ukwenze, uthole kokudingayo. Nami ngizokwenza konke kumele ngikwenze. Ngithole izinto ezinkalakathi kanye nawe. Intambo. Unkalakathi sele intambo futhi. Ngiyabona ukuthi nilela. Kalakathi usenazo intambo futhi. Enze the shots ngiyithola. Indeba mase ngitholile lezi intambo. Ngiyathembisa ukuthi ngizoniphatha kahle into so. Into okunye kumele ukwazi. Uyophinda uthanda umfana ngaphandle kwaSpillion. Lo yimina. Spillion yini inkinga yakho? Manje ufuna ngikuthande ngenkani? Cha, ngifuna ngithande ngenkani. Ngifuna neze nje 30 days uspend isikhathi sakho nami. Angakusho lokho before. Nje kuphinda futhi namhlanje. Spillion, ngizela ngizocela ukuthi ukhiphe skeleton. And uma ngimkhiphi, yazi uzokwenzakalani. Zoba nempi, Spillion. Ngiyathembisa ukuthi asoze aphele impilo entuzona. Akayitholi zonke lezi zinto engiyifunayo. Intambo kanye nawe. Hayi ke, sefika la ngikhathala khona manje. Noma yini ngizokwenza sehlangana. But unendaba nami. Unendaba nawe. Amayikho into engingayenza. Sengikhetshini. Kahle ngikuthanda. So mabona ngishisa South Africa yonke ngenxa yakho. Soyishisa ngaphandle ungabasa. Awusile ekhanda wena. Nkosi baba, ngiyacela ningangibambisi udongo. Hawi.
Before nje ngibingelele ngisacela ukuqala ngomncamo. Wazi wamuhle Andiswa. Yazi uNkulunkulu ngikathakha wena nesikhathi sonke. Sawubona Andiswa. Yebo sawubona. Njani? Ngiyaphila. Yazi bengathemba ukuthi uzofika. Noma bengathemba ukuthi ngizofika. But ke sengifikile. Oh. Before ngiqhubeke nayo yonke into. Ukubuza. Nayingane? Kanti ngimnganani? Awu nawe uyazi ukuthi untanga besiba nazo ingane. So ngakho ngibuza. Oh yeah. Teenage pregnancy. Nayingane? Cha nginayo ingane. Okay ke. Kuhle. Wow. Bengawulundeleke lo mbuzo wakho? Omunye umbuzo. Unaye boyfriend? Come on bro. Imibuzo yakho akuthi kuyehlisa kancane. Cha phela uthi ngifuna ukwazi ukuthi ngifaka kuwena. Okay. Nginaye boyfriend. Ukuthi izinto phakathi kwami naye azikho right njengamanje. Oh, njengoba la shoot uyamchithela. Yazi bengazi ukuthi namantombazane asonto ayachitha. Wow. Yazi cela ukuhamba. Angazi kwenzakalani ngami. But ngiyapanic. Ngiyaxolisa manje ngixolele. I think ubuhle bakho umangazalo obungithusayo. Wena nowe gwala. Wawazi ungibonisa na wo kumuntu ucula ngozanele. Kuze ungafana bonawe. Angazi nami kwenze njani. Okay. Sekuqhama phansi. Igama lami Andiswa Kumbi. Wena? Oh, mina igama lami nguSphelele. But bangibiza uPhe. Isibongo kwaNcongo. Nice to meet you, Sphelele, Ncongo. I hope I get to know more about you. Nice to know you, Andis. It's nice to be here. Oh, sengiya-understand ukuthi inhliziyo yami ishaya ngamandla. Ngoba sekuvele wangena wena ngaphakathi kuyona. My heart belongs to you. Angisekho in control. At least angiyintshontshanga. Ngifike ngahlala phakathi kuyona. And please, cela ungabe usaphuma kuyona. I swear, angiyazi le feeling, but I love it. Wow, I don't know about that. I guess kuzobonakala. Today uqala ngiphoqa imibuzo yakho ngifika. Yes, kuba ngibuzanga ukuthi nginayo ni boyfriend wahlala ku story sakho. I was gonna decide if I have a boyfriend or not. Guys no man understand that. But ke ngibuzini. Yes, nginayo boyfriend. But I'm going to break up with him today for some reason. And when? I hope I know my reason. Trust me. Or maybe ngikhona kuleyo marisini. Asazi ke lapho. But okwamanje ngisacela ukuhamba. Maybe you do better next time. Oh yeah? Kushuthi khona next time. Well, maybe or maybe not. Sale kahle. Cishe ngaflopa man yes. Ngitshelile ebusuku ukuthi kuzokwenzakala. Yonke into izonzeka njengoba ngisho. Waliphinde ungithembisa ukuthi ngenile. For today, yes. Uma ngizoyithola intambo and ubed mina efika ngawuphethe umesi wakhe. Ngalandlela ngeke izibe khona impi. Uvumile?
Bafethu, cela sitike kwiplan. Cela singalwi la until sazi ukuthi uskeleton usafe. Namuna ngicela ukuthi ngibuye naye iphilo uskeleton. Cela wathi bafethu. Cela sitike kwiplan. Spillion uzosinikeza uskeleton. Nathi masimnikeza intambo. Emva kwalokho ke sohamba soyilwela intambo zakho. Thembisa mfethu. Okunyaka kumele sikwenze ukuthi singamthembi uSpillion. Kumele senze sure ukuthi usinikeza uskeleton kuqala before simnikeza intambo. Bosslady, khona okunye kumele sikwazi? Uthembisile ukuthi ngeke kuze kube khona impi. Uma uBlade ezoshiya ummese wakhe. Please guys, cela nibe careful. I'm sure sonke sazi ukuthi sizingani la. Socela singabambezelani. Spillion. Songinikeza intambo. Qala ulethe uskeleton. Ngizomthola uskeleton. Ngithanda intambo kuqala. Anginaso isikhasalento. Phinda sondela. Phahlaza ikhanda lifanele. Mhlawumbe uzofa ke this time. Intambo kuqala. Bafethu, mshaya. Nginike intambo. Spillion. Mase unikeza lezi ntambo. Wenza sure ukuthi uyahamba ubheke emuva. Phinde wenza sure ukuthi akekho umuntu omhlukumezayo intuzo. Qala wathi singikhathe nje abafana manje. Nomfana mina afunda ifoni. Futhatha ba. Ngizodala. Shit man. Zifeke izinto. Mr. Girl,
Spillion, Sandazawal. Bestika sewesikhathi sephi ke manje? Mele ikhombisa ukuthi uyani ukuthandaza. Spillion, Sandazawal. Bambe. Bye-bye.
Spillion, yenzelana ngempela lento oyenzayo. Tshelile ngathi ayikho into ezongivimba ukuthi ngithole zonke izinto engiyifuna. Okay, Spillion. Uzonginikeza lo 30 days. Uzongithembisa ukuthi uzoyenza yonke lento oyenzayo. Makovula, awuyeke uluya please. Ngaba yenzekanga yonke lento le. Ukubusheshe wavuma. 30 days wethu yaqala kusasa. Ukujoza sihlangana kuphi ngasikhathi sini? Usathane Spillion. Ngifuna ungasho. Plastic gang. Sishayile namhlanje. Yabona-ke manje ngizomphrenka futhi lo hehe. Indaba yokubaleka ngisayisebenzi manje.